Ah, moya ongcwele. Awu siyathenga shwele baba. No, it's processed. In terms of that, also So sisi nithi there are a lot of issues with oh sisi nifaka la. kunenkinga mama la ekhaya. Ziningi. Ziningi. Newa ziningi. Masoba umsebenzi izona. Sisi uthi nifaka la inyama nifaka la. Bese nihlanganisa nalokho. Buka kuthiwa yini lokho? Isoya. Yeah. Oh bese kuphuma ivoros. Soya Imixwa namafutha nenyama. Oh. Ungakushuti mina. Lutho. Oh. Ngivela ka TV. Ake kuphela. Why Maria? Ya. Azakha naye yenye la phakathi. Oh. Oh umshini okugaya lo ogaya ivosi. Uyagaya la uyakhipha. Oh ulikhipha ngapha. Okay. Akufanele siliyenza la ekhaya. Yeah, busy, Yeah, now it's 11 they are coming back. But you Are they coming?